idolobha elembali egqwesileyo iJohannesburg yama ngonyaka ka-1886 kwaye ngokwesibalo soluntu sika-2023 bekho abantu abayi-5.635 million kule dolophu eteketiswa njenge-City of Gold bonke bezofezekisa amaphupho abo. NjengoSiphokazi wakwaDlomo uphuma eGreytown. uSiphokazi usicelile ke into yobana simxhumanise nosapho lwakhe. Icala likamama wakhe uLumka wakwaNkwela owasweleka ngonyaka ka-2000 uyinotata wakhe angamaziyo uVuyani wakwaQhatyana. Manje bothi mina sebethelekile Fondini sishaya isipanzula apha edrobheni sidojana neziphara ngenjongo zento yobana sizova ibali lakhe uSiphokazi lubanzi. Sambeni. Igama lami nguSiphokazi ngwakaDlomo ngihlala eJoburg kodwa ngiqhamuka eGreytown eMvoti. Bengisacela ukukhumbula ekhaya ukuthi ungisize ngithole ifamily kababa wami nefamily kamama wami. Igama likababa wami uVuyani Qhatyana, igama likama wami uLumka Nkwelo. Umama bathi abaziyo ke bathi uqhamuka ePort St Johns. Wafika endaweni yasoThongathi ezoteta mina ngaleso sikhathi then mayefika eze kuma wakhe ogogwami bathi uSigotshane. So mayefika wafikela kugogo owamthatha ngaleso sikhathi ugogo igama lakhe uMathombo kaNzama. Washona lo gogo lo wethatha uma wami ishonela khona uThongathi. Then kwase kuyaphoqa ukuthi asuke from uThongathi siye eGreytown la ngifike ngakhulela khona ngikhuliswa ingane yakhe endala uSopheli. Isibongo sakho sakaDlomo sona siqhamuka kuphi? Isibongo engisithole isibongo sala engikhulele khona because mangikhula I have to make i-ID and everything. So bathatha lesibongo sakaDlomo kulomuzi lo engikhulele khona. Bathatha lo sisi lo ongikhulisile bamenza uma wami. Isibongo sakwi-ID la ngikhulele khona. Ukhule umazi ukuthi uma wakho ubani ukuphi ebevakasha? Yeah, ubefika ekhaya ezovakasha noma ngangisamncane because mangaqamba mangishone ngina5 but I do have ama-memories akhe efika from uThongathi because wezama ukusebenza nefika ezongibona and everything. Mawuzwa from abanye abantu ke bathi uma wakho wayemuntu onjani? Bayebethi uma wami wayemuntu wayengithanda kakhulu but inkinga angazi noma babexabene nobaba kanjani because bathi wayengathandi ukuhlangana kakhulu nobaba wami because olosisi lo mengitshela uyasho ukuthi there was a time lapho baba wami wayembhalela umama incwadi emtshela ukuthi at least ke zama ukuthi ulethe ingane yami ngiyibona. I don't know noma baba baxabana yini noma kwenzakalani ngazi. So ngokwazi kwakho ubaba wakho wayeumuntu wayekufuna umuntu wayekuthanda. For ngendlela engitshelwe ngayo. Awusitshele ngefamily kababa wakho nolwazi onalo malunga nefamily kababa. The only thing I know about the family kababa wami is that wayezalo uthisha omkhulu. That awazi ukuthi wephi area ebidolophu? No, ngazi nje ukuthi it's Port St Johns. Angazi noma baba umakhelwane noma kanjani kodwa khona engikwazi ukuthi uma wami nobaba wami they are from the same area. Injongo zakho zozama ukuthi uthole usapho lwakho zezokuthini ufuna kwenzeka le? Ngizokwazi ukuthola la ngiqhamuka khona imvelaphi yami, ukuthola kuyongisiza ukuthi ngazi ifamily yami nefamily yakababa wami. Bukele babhlungu ke xa umntana kufuneka akhangele usapho lwakhe ngokuphelele kwicala likamama nelikatata. Bekubonakala ingathi akho mkhono. Kodwa ke thina bekhumbula ekhaya sinithembile apha emakhaya into yobana ukhona uzawuphakama asibhalele athi khona umuntu endimaziyo kwisapho lakwaQhatyana okanye lakwaNkwela. Bawunalo ulwazi sithumelele iWhatsApp phana ku-087 062 5738 okanye usibhalele i-email kukhumbulekhaya@sabc.co.za. Ungandwendwela newebsite yethu www.khumbulekhaya.net.za okanye phana kumakhasi ethu onxibelelwano phana kuFacebook, kuX nakuInstagram.